Usakwazi ukumtshela emehlweni ukuthi unendoda? Ngoba nami ngangiphe into ayenza, eyenza kumina naye engifebela, ngapheka kanti angazi ukuthi ngizolala Nini? nomuntu onelumbo nami. Ngangingazi. Sengiyabuya ngibuyela kuyena ngizolala naye. Naye akasangitsheli ukuthi unenkinga, sengibizela abantu. Njengoba sengibona nje sekukhulunywa kanje bengingazi mina ukuthi unenkinga. Kanti wena ulale nini nalo muntu? Amasontweni adlule. Uyabona-ke baba, shuthi njengoba mina ngihleli ekhaya yena uyasala ngala uyalala ngala. Uyalala yena ngala. Mina uyalala yena ngala. Ngizokusiza, ngizokusiza ngiyaxolisa. Yabona baba, mhlawumbe kwangana kuyona eyami. Ingane ya, Kwangana ingane kuyona ke eyami. yakho ke ingane. Uyazi, Angisathembi. nawe uyazi ingane yakho. Angisathembi. Ungangangithemba Angisathembi. kanjani ngihlale Uthemba kanjani ukwazi Angisathembi. ukulala nomunye Ukwazi ukulala umuntu? nenye indoda ungifihlele. Bengipheya, bengipheya into ayenzile Kuyapheya bengipheya. othandweni. Cha kupheya kodwa ngiyapheya. Ethi Kuyapheya Ngiyapheya ke mina kufanele ngipheye. Kufanele ngipheye. Kuyapheya othandweni. Kufanele ngipheye. Kwapheya othandweni. Ngenze njani? Eh? Kofa ngenze njani wena ubukise Kwakuthiwa ngami bengifa. omakhelwane bonke Kwakuthiwa bekubuka. bengifa. Ubulawe yini? Eh? Uzobulawa yini? Ileli ilumbo leli. Bungekufe. Bungekufe bengazi mina ukuthi ngizokusiza. Angithi nje. yabo manje sekuyinkinga nokuthi ngiye toilet manje. Uwazi ukuthi ngenxa yakho. uzomsiza? Bengazi ukuthi ngizomsiza. Oh shuthi ubuwazi vele ukuthi leli lumbo nilifake namabomu ngamabomu Cha, nendoda yakho. silifanga ngamabomu. Nenze ngamabomu ukuthi ngibe yini. Cha, silifanga ngamabomu. Shuthi Uyakutshela uyajabula. le ndoda yakho ukuthi vele uzogula. Shuthi uyajabula wena. Wangitshela. Wakutshela. Ubuvelwa Oh shuthi wangamtshela. ubevelazi. Shuthi befuna kona ngife. Cha, vele. bungeke uzufa ngithi ngishilo ukuthi Befuna kona ukuthi bengizokusiza. ngife bafo. Bengizokusiza nje. Kanti uyazi yini ilumbu lihlala isikhathi singakanani umuntu maseyafa? Wazi ngani ukuthi kuyohlala Cha, isikhathi singakanani? bengazi ukuthi uhlala isikhathi esingakanani kodwa yena bengizomsiza. Kodwa Nini? uyabo ukuthi ifana nokubulala lento Nini? ubuyenza. Ngiyaxolisa. Ungavulela kufanele ngiyokubopha wena. Wena kufanele ngiyokuyela Kuwena, epolice station. Ingane Shuthi benivele ingane izobe isisala shuthi nobani? bekuvele nifuna ukungibulala Ingane nesoka izobe lakho. isusala nina. Wena nobani-ke ngiyokubopha mase wena. Ngeke uyongibopha? ngidlale ngiyokubopha wena. Ngibophe kusho ukuthi nami Ngitshele. ngeke ngize ngikusize. Ngiyokubopha. Uma ungibopha nami ngeke ngize. Awukwazi ukuthi ngeke uze umsize vele egula umuntu. Kufanele umsize ngoba uyagula, ethi uguliswe uwena. Yebo uguliswe yimina Manje impela. usho kanjani ngeke ukwazi ukumsiza? Manje uma ngibopha uzosizakala kanjani? Sengiboshiwe mina. Phela benivele shuthi benivele nifuna Uzosizakala ukungibulala. kanjani Shuthi benivele sengiboshiwe? nifuna ukungibulala nina nesoka lakho. Bungeke uzufe. Benivele nifuna ukungibulala. Bungeke uzufe. Angithi bengizokusiza nje mina. Ngikhona bengizokusiza. Tshelile bhuti yabo indaba yalo muntu. Bevele shuthi efuna ngife. Ufeleni bungeke ufe. Ukwazi ukuthi ningiplanele lo muntu ngibe nelumbo. Baba umntwanakho. Naye wakwenza nje lokho akwenza kumina Wenzani? uzwe lonke. Wenza Wafaka intombi endlini ngisemsebenzini. Mangithi ngiyangena wathi angingangeni waxosha mina esikhundleni sokuthi axoshe yena intombi yakhe. nahlala phansi nakulungisa lokho. Sakulungisa kodwa ngabona Kodwa ukuthi wena nami wangadlula, kumele ngipheye. Yebo. Kwangadlula kumina. Ngapheya, bengipheya nami. Ukuthi into ingadluli ngoba ngithi nayihlalela nje phansi nayixoxa. Buka ke manje wena wenze enkulu kakhulu ke. Ukufa ngisho ukufa, ukufa phela lokhu kwenzeka. Hayi bebevele bezama ukungibulala. Ngiyobavulela icala nendoda yakhe. Ngizokulungisa nje ngizomfonela. Hayi benivele nifuna ukungibulala. Bungeke uzufe. Okay sis, njengoba uthi kuzomela uhambe uyolala naye. Kuzomela uhambe uyolala naye uphinde ubuye uzolala nomfowethu. Yebo bhuti ukuze uzokwazi ukuthi iphele le nto anayo. Eh, mina ngeke- Ilapheka kanjalo. Njengoba bafuna ngasavuki bavuka uzolala kanjani nami? Angithi bona bayazi bangenzeni. Sithi naba futhi ngeke usakwazi ukumvumela. Eh bafo ngeke ngisakwazi bafo. Kodwa uyadinga ukuthi ulapheke. Ngiyadinga ukuthi ngilapheke. Ikhona enye indlela bona bayayazi. Babefuna ukulalana ngisho ukuthi basafuna ukulalana. Basafuna ukuphindana. Abaphindani. Lalivele lingavuki vele. Ubuhlalele lona sonke lesikhathi lingavuki. Bekufaka ngenze Eh? njani? Ngoba ubaba wengane belivele lingavuki vele. Uqonda ukuthini mase belingavuki sonke lesikhathi? Nawe uyazi Futhi kade into oyaziyo nawe. Ukuthi Ukuthi alivuki. Yebo. Buhlaleleleni pho malingavuki? Bengizokwenza njani sesinengane mina nawe? Emasilele ebusuku nje ubungibuka njengesililo. Bengikubuka nje bekufaka ngenze njani? Bengikubuka. Ngenzela ukuthi ujabule nawe. Ngijabule oh. Yebo. Shuthi kahle kahle ubungenza isilima sonke lesikhathi. Bengikwenza isilima vele Ubungenza sonke isilima lesi. sonke lesikhathi. Bengikwenza isilima bekufaka Oh, ngenze shuthi njani? kahle kahle into ade uyihlalele imali yami. Eh? Unayo vele Imali imali bekufaka yami, ngenze imali yami njani? okade uyihlalele. Eh bekufaka ungiphe nawe imali. Eh? Angithi bengikusiza kule nto yakhe engavuki. Uhambe ofeba wena. Ngibuye Ngisale mina. ngibuye angithi Iyajoba iyavuka. yebo Shona kuyena uJob. ngizohamba vele Ngithe ngiyekeni. shona kuyena uJob. Ngizohamba ngiyekeni ukuze usizakale wena angithi. Uphinde ubuye uze kuba emva Ngifuna kwalokho. usizakale nje. Ubuye uze kuba emva Ngeke kwalokho. kusho ukuthi usizakale. Eh? Ngizobuya ngize Eh? kuwena. Ubuye uze kuba emva Ngizobuya kwalokho. ngize kuwena. Angithi nawe ufuna usizo ukuze usizakale. Ngeke usizakale kusho ukuthi Uyabona bafo ngeke bengayi ize ilunge lento le. Ngeke ize ilunge lento le. Izolunga, izolunga. Yazi bafo. Bafo yabona mfethu. Bafo. Yabo lento oyenzayo. Ngibabingelele ke abathandi nabalandeli abakhulu boMzansi Podcast. Njengoba ke nonke nazi ke igama nguMzwandile ngwaMsani isibongo. Abaqalayo ukungena kuleli page. Bafowethu la ngihleli nensizwa ithi uMondli wakaCele. Lensizwa le isibhalelile ngoba ithi inodaba olukhulu kakhulu efuna ukulikhuluma nathi, isichazele nokuthi sithathe sibone ukuthi sibekaphi ngodaba layo. Eyi, ikhalile-ke le nsizwa ithi hhayi ngilibonile eyasemasanini isiza abantu, bengicela nami bandla ufike majoko uzongilekelela la nginenkinga, nginenkinga ngempela engicela ungilekelele kuyona. Kodwa-ke ngizocela ukuthi siyibingelele la. Bhuti, sawubona. Ninjani? Ngibonga ukuthi nifike noMzansi Broadcast. Hayi, siyabonga, siyabonga. Bhuti, ngizocela ke ubingelele abalandeli nabathandi boMzansi Podcast. Ubatshele ukuthi ubani wakabani, ngabe usiceleleni ukuthi size la ekhaya. Ngibingelele ababukeli nabathandi boMzansi Broadcast. Igama lami nguMondli wakaCele, nginenkinga la noma wengane yami, sengigula isikhathi eside. Ngingazi ukuthi ngiphethwe yini, ngibuya kodokotela, ngibuya abantu besiZulu, ngithola ukuthi nginelungu. Manje ngifuna ukuthi angitshele ukuthi ubani lo alala naye, mina ngingalali namuntu, ngihlala efika ngama-weekend. Sibonana nje uma kwangalezo iy'nsuku lezo, angilali namuntu mina. Manje ngifisa ukwazi ukuthi leli lumbu ngilithathephi, ubani lo alala naye. Ayi, ngiyayizwa bafo. Seninesikhathi esingakanani kodwa mhlawumbe nithandana naloma wengane? Eyi bafo, sesinesikhathi ngoba ingane ina-5. Sesinesikhathi nje eside, sila ko-7 years nje sijola. Kodwa-ke manje mfowethu, yini wena mhlambe okwenza ukuthi uyena uma wengane okufake lelungu? Bafo, uyena yedwa, angilali nomunye umuntu bafo. Nasekhaya bayazi. Uyena yedwa ofikayo. Shuthi kahle kahle wena mfowethu ufuna ungitshela ukuthi wena Mondli umuntu othandana naye uyena kuphela. Uyena kuphela bafo. Shuthi ukugula okugulayo. Ngikuthathe Kodwa kuyena. usuke waya emaklinikhi. Sengibuya khona emaklinikhi bafo, ayilapheki, sengina 2 weeks nje bafo ngigula. Sengihleli ngisho ekhaya, ngisayi ngisho emsebenzini. Uvela uhlali naye? Angihlali naye bafo, ufika nje mayizovakasha ngaleso sikhathi. Umfonele bese eza kuwena. Mayiseza kumina bafo, ngathanda kabi nje bafo ukuthi eze la eduze sike siyikhulume lento, ngimchazele ngale nkinga enginayo. Mhlawumbe khona ngizokwazi ukuthola usizo. Wena isizathu sokuthi uthinte uMzansi Podcast ukuthi ufuna sikusize, sikubuzele yena ukuthi ngempela lokugula ukuthathephi, akuthelele ngakho. Kunjalo bafo. Kodwa ukugula okunjani-ke lokhu? Kwenzekalani? Bafo, konke nje bafo kuyinkinga, ngisho ukuyochama, umphambili uyavuvukala bafo. Uyonakala. Usuke waya kodwa kubantu besiZulu. Sengile bafo, yilumbi. Uyena kufanele angitshele ukuthi ubani lo alale naye khona ngizokwazi ukusizakala. Ubungakaze umbone since wathola lokugula, ukuthi akahlali nawe. Njengoba nje bafo, Efika. bengingamfoneli nokuthi azeze ngala bafo. Ngoba ngisaba ukuthi uzobona le nkinga enginayo. Kodwa-ke futhi kahle kahle wena bhuti Mondli, uwumuntu okanjani-ke? Mhlampe lo daba-ke uma ngabe phela umuntu uma ngabe uyomqalela indaba, ufuna umbheke bhuti, angithi uwumuntu onolaka mhlampe noma uwumuntu onjani? Uma siya kuyena nje sizokhuluma naye. Eyi bafo, akuke ngithi nje mina ngokumazi kwami ngimazi ephansi. Wona wona ubuye livuke ulaka kuyena. Mase lumvukele, eyi, ubuya ngixake kwayimina. Kunjalo nje bafo. Kodwa kona nje ngiyathemba ukuthi mhlawumbe uzo-understand angizwe le nkinga engifuna ukumtshela yona. Kodwa kuyena umuntu kodwa okwamnuka ekugangeni mhlambe-ke, ekugangeni Bafo, kwamnuka. sekukaningi bafo. Sekukaningi, ngikubambe emafonini akhe, sekukaningi bafo. Hhayi, bathandi nabalandeli boMzansi Podcast, ngicabanga ukuthi nisizwile isitori sikabhuti lana. Ubhuti uyakhala, uyagula, ufuna ukucela ukuthi simsize, simkhulumele noma wengane, simbuze ukuthi ngabe lokugula okungaka ukuthathephi. Ngizocela-ke ningilandele, ningilinde kanjalo, sizame ukuthola uma wengane ngoba simtholile, naye asijoyine, ayikhulumele ubhuti kuyena uma wengane. Nginamanga bhuti? Hhayi, ku-right bafo, ngakujabulela lokho. Hhayi, ngicela ninganyamalali-ke, sila salanda uma wengane naye ayichazele. Ngiyabonga. Ngiyabonga-ke bathandi nabalandeli abakhulu-ke boMzansi Podcast. Njengoba kade sithembisile ukuthi soke sicele-ke usisi asijoyine, usekhona-ke usisi. Sisi sawubona. Yebo, sawubona, njani? Hayi sisi, ngiyaphila. Sisi, mina igama nguMzwandile ngwamsani, ngiqhamuka ngaphansi koMzansi Podcast. Ngicabanga ukuthi ubhuti uyamazi. Bengicela-ke Bhuti, sengimlandile-ke usisi lana. Ubhuti la kunodaba athanda ukuthi alidlulise kuwena. Ngithanda ukuxolisa mina usubona nje subizwa nje subizelwa kumakhamera kanje ukuthi kwenzenjani. Ubhuti kunodaba acela ukulidlulisa kuwena, uthe manje ubecela simphelezele-ke njengoMzansi Podcast ukuthi azolidlulisa kuwena. Ngilalela. Yabona mawakhe la ngiyagula. Sengihambe zonke iy'ndawo ngiyagula ngenxa yakho. Uhamba ulala nabanye abantu ubuye ungilethele ukugula la. Nginelungu. Manje umuntu ozongisiza ilo muntu olala naye. Fanele ungitshele ukuthi wena ubani olala naye ukuze ngikwazi ukuthola ukusizakala. Ukube uhamba ulala, uhamba ulala, uhamba ulala, ngabe angiguli, ngabe angikho nje. Manje usola ukuthi uguliswa yimina? Ngiguliswa uwena. Kanjani ngibe ngithandana nawe Ngiguliswa wedwa mina? uwena. Kanjani? Sekangakhi ngibambe efonini yakho la ukuthi wena uyajola? Eh? Eh wawubamba kodwa kubona abantu engisuke ngilala nabo Ngazi labo ngani ngilala uzolala nawe nabo? Angithi kuphela. angithi awuhlezi unami la. Ngihlezi ngi Awuhlezi unami la. ngihlezi nginawe kodwa akekho Awuhlezi omunye umuntu unami la. engilala naye. Awuhlezi unami la. Sungaze ungibizele abantu bamakhamera. Fa- Ufuna Kufanele abantu ngenze njani? bangibuke Kufanele kanjani? ngenze njani? Indaba ungaqalanga wakhuluma nami ngoba ujwayele Ubuzongisiza yini ngoba ujwaye ubuzophika? Angithi ujwayele ujwayela ukuphika. ngithi ukungifonela ukhulume nami kahle. Angithi wena Why ungibizela abantu bamakhamera? wena uboni ngani njengoba ngakubiza ukuthi ukuthi khona inkinga ekhona? Ngazi ngani mina ukuthi inkinga Uyazazi ukuthi uyaphika angithi? noma kuthiwa ngiyaphika kodwa ngeke Wena ngiyiphike into ngitshele ukuthi engiyazi ubani kahle. Hhayi, olala naye. akekho umuntu engilala naye ngaphandle kwakho. Ngitshele. Amukho umuntu engilala naye ngaphandle kwakho. Ngazi ngani ngoba phela ngihlezi nginawe sonke isikhathi. Ngisuke ngingekho phela mina ngisuke ngihambile ngiyosebenza angithi bese uyangifonela njalo wena ngama-weekend uthi angize kuwena. Ubani-ke omunye engilala naye ngaphandle kwakho? Awuhlezi unami. Ngisuke ngisemsebenzini. Hayi, angicele ngiyaxolisa bhuti, ngicela ukungenelela lana. Ngiyaxolisa bhuti. Sis, ubhuti Mondli lana njengoba esicelile thina, ucelele ukuthi ucela ukuthi sizocelela la kuwena ukuthi sicela ukuthi umsize umtshele lo muntu olala naye ngoba uyagula, uthi sekuphele 2 weeks. Yabo le sifo esimphethe uma ngase kuthiwa ngempela uyashona ungaphatheka kanjani? Manje ucela umsize-ke sisi, umtshele lo muntu owamthelela ngokugula ngoba yena uyasithembisa ukuthi uthandana nawe wedwa. Iloko akuzile la, hhayi ukuthi nizoxabana, ukuzokhuluma nje leyo nkulumo enjalo. Bhuti, amukho omunye umuntu engilala naye Eh, ngaphandle ukhuluma kwakhe. amanga. Amukho. Ukhuluma amanga. Uyena kuphela engilala naye. Ukhuluma amanga. Kumanje mina ngingisho emsebenzini ngenxa yakho. Shuthi phela ukuthathe Ngenxa kwabanye. yakhe ingane ngizoyondla ngani? Ngizoyondla ngani Ukuthathe ingane? kwabanye ngoba phela nawe Ngizoyondla ngani ubuhambe ingane? uyoganga ngaphandle. Ngiganga Ngikubambe. nobani? Uyazi mina ukuthi ngihlala ekhaya. Ekhaya ngapha ababoni ukuthi khona umuntu ofikayo. Bazobona Ababakutsheli. kanjani? Ngazi ngani mhlawumbe ukuthi niyahamba Ayikho lento uboleka indlu oyishoyo. yamngani wakho noma Wena ngitshele ukuthi ubani lo olala naye wena. amukho. Amukho. Uyabona-ke bhuti ngikutshelile ngathi ngeke aze alikhulume iqiniso. Akafuni manje ukusho ukuthi ubani. Amukho umuntu engilala Ngiyagula naye. mina akukho akukho la ngingayile khona. Mhlawumbe uyojabula-ke uma sengifile. Ngijabuliswe yini? Mhlawumbe uyojabula uma Ngijabuliswe ukuthi sengifile. wena wena ophumayo uye ngaphandle uyenza izinto bese ubuye uzothi Ngisuke uzoguliswa ngikuphi yimina. ngaleso sikhathi? Ngisuke ngikuphi? Ngoba ngisuke ngisemsebenzini nami angithi wazi kahle. Ngiyazi Ngenza vele ukuthi ngikwenza uyazi. nini ukuganga? Angazi ukuthi usuke ukwenza nini. Ngisuke ngikuphi mina? Ngoba ungifonela ngama-weekend mase ungidinga kuphela wena. Lapho usuke uyoke efonini yakho sekangakhi ngibamba la efonini yakho. Sekukaningi nawe uyakwenza. Kweyaba Nawe ifoni. uyakwenza. Awufici Kodwa ukuganga kweyami ifoni. akusibona abantu engisuke ngilala nabo laba. Wenzani Ngilala na? nawe kuphela. Wenzani na? Shuthi lento uyithathe ngaphandle wena. Suzothi uyithole kumina. Hey, wena ngiguliswa wena ngilali namuntu mina omunye. Ukuba ungibizelanga abantu bamakhamera ngabe sikhuluma kahle mina nawe. Yemfethu, wena lo Ngabe ngigulisa. ngabe sikhuluma kahle mina nawe. Wena Kuba ungibizelanga abantu bamakhamera ngabe sikhuluma kahle mina nawe. manje mina fanele Silungise le ngife nkinga. mina ngenxa yakho mina. Ngeke size Eh, eh, ngeke mina kuze fanele kufike la- ngife ngenxa ngeke yakho. kuze mina. kufike lapho. Ngeke nje kuze kufike lapho. Mane mane, singaxabani, singaxabani, ngeke ize ilunge mase. Ngeke ize ilunge mase xabana. Yabona mama la kunenkinga lana. Iyagula le ndoda. Yabo njengoba ivuka ngolaka nje, ingoba iyagula le ndoda. Siyacela mama, wenze nje ukuba honest. Uyasho uyathembisa njengoba ekwazi ukuthi akwazi ukuthi udaba lakhe alukhulume libukwe yizwe lonke. Hhayi ngoba edlala. Usenkingeni ngempela. Ngiyacela mama, ngicela umsize bandla. Kumanje angikwazi ngisho Msizi. ukuyochama. Nawe-ke bengafanele ungibizele abantu bamakhamera ngizobuka uzwe lonke. Fanele ngenze. Bekufaka ukhulume nami ungifonele ukuze le nkinga soyilungisa. Ubuzovuma yini? Khona athi uzokuvuma. Bekungeke ngize ngivume usungibizela Angithi abantu uyabona ke bamakhamera. namanje uyasho. Shuthi khona vele olala naye. Mina umuntu wesilisa. Ukhona vele. Shuthi Uyena-ke lo wakufaka le Ngifuna yena-ke loyo-ke ngoba shuthi mina ngiyisilima ngondla mhlawumbe kwangane akuyona ngisho eyami. Eyakho ingane. Yabo, mhlawumbe akuyona ngisho Eyakho eyami nje ingane ingane. bengingakokufebeli ngize Ngeke size phela siba ngigule nengane. kanje mina kungitshela ukuthi unengane Bekufanele yami, shuthi ukhulume kade nami waqala. Bekufanele ukhulume nami ungangibizela abantu bamakhamera. Bekufanele ukhulume nami. Singakwazi ukumthola, singakwazi ukumthola-ke lo Yebo, ningamthola. Khona khona eduze. Ngikutshelile. Ngakhona ukhona. Ngikutshelile ngathi uyena wonke lo. Uyena wonke. Ngiyaxolisa Mondli. Ngeke ngeke kusaxoleleka ke manje. Njengoba senginje mina. Soyilungisa inkinga. Ngeke ilunge. Wena landa lo muntu umlethe la. Somlanda. Landa lo muntu umlethe la manje. Sizomlanda. Ngiyafuna ukumthola, mfonele manje. Nayi nefoni uyiphethe, mfonele eze la. Inamba yakhe anginayo. Unayo kanjani umuntu Sihlangana umthola nami naye? engisuke Oh, ngimsebenzini. shuthi niyabhukha nina. Mina ngikhiphe imali wena nihamba niyobhukha. Ngisuke ngizokwenza Eh? njani? Ngisuke ngimfaka endlini Eh? yethu. Suke kufake Manje ngimfake kwenzeke endlini njani-ke yethu. njengoba ngigula mina? Kwenzeke njani? Soyilungisa nje inkinga somlando Bhuti umuntu. ngicela usuke kancane ngixoxe naye. Ngicela usuke. Ufuna ukungibeka isandla yini? Lalela. Lalela. Yabo yabo njengoba ngigula nje. Yabo njengoba ngigula. Ngizokusiza Ma ngifa la ingane sengizokusiza nje. izokondliwa ubaba ma ngifa mina. Sengizokusiza nje. Nini? Namhlanje, Nini? namhlanje uzosizakala. Yabo yabona bhuti, ngeke ngiyimele mina le. Ngiyaxolisa. Ngeke ngeke ngiyimele mina le. Mondli ngiyaxolisa. Sizolunga into. Ngiyaxolisa. Njengoba uyamuzwa-ke bhuti usisi nje bethi uzozama ukumthola-ke lo muntu othi wena wakulokhu uzwakufaka le nto. Hey bafo, ngeke ngimxolele. Baxolela umuntu esekufebelile. Umxolele. Ngingakaze ngimfebele mina. Ngeke. Ngeke. Asilanzima udaba. Usisi uyamuzwa ubhuti ukuthi uyakhala nje ukuthi cela umsize umtholele lo muntu omfake le nto uthini ukuyikhulumela wena. Ngithi mina ngizomtholela yena lo muntu kodwa ngize ngenze le nto uyazi naye ukuthi wenzani. Ngamfica nentombi endlini. Ngingekho mina ngisemsebenzini ey'tshethi ngeke ngize ngibuye. Uqambile namanga. Ngiqinisile. Awukazi ungibambe nentombi mina. Seke Isiphi leso sikhathi? Seke ngakubamba Isiphi naye leso intombi. sikhathi? Seke ngakubamba naye Isiphi leso intombi. sikhathi? Ingane yayisana 2 years lapho. Ngikubamba naye Usho into intombi. endala kanje? Yebo. Ingane ina Shuthi 5 phela awuqali, manje. shuthi awuqali vele. Ngagcina Shuthi ngaleso into sikhathi. shuthi into vele Ngagcina ungayiqali ngaleso wena. sikhathi mina. Shuthi into vele ungayiqali. Lalela, shuthi Kade kade vele waqala wena. wayiqala nawe. Ingakho pho Kade ungikhulisile. ngangikubamba Ingakho nami. pho ungikhulisile. Ungenzela into engingayiqondi. Ingakho pho Kade ungikhulisile. ngangikubamba. Manje angazi ukuthi Ingakho ufuna ngenze njani ungikhulisile. kodwa lo muntu-ke somthola. Kodwa nami kade ngangikubamba ungenzela into He, he, engasile. he, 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 he. Uyabona uyabona mfowethu, kade angiqala lo. Mina wangibamba kwayi kade angiqala. Ingakho shuthi sengikhulu wenze ngamabomu. Ayi. Wenze ngamabomu Ayi, ukuthi ayi ngigule. ukuthi kade ngakuqala, ayi ukuthi kade ngakuqala. Wenze Ngoba ngamabomu nakhu ukuthi usuthole ngigule. leli lumbu usulitholile usuthi kade ngakuqala. Hhayi ngoba kade ngakuqala. Shuthi ufuna ngife. Ngeke uze ufe, Oh, shuthi uzobulawa yini ngiplane ngoba nendoda yakho le Cha, ngifane ngifake ayikho into ilumbu. esiyiplanile. Shuthi ningiplanele Ayikho into ungiplanele esiyiplanile nendoda yakho mina ukuthi ngifake nendoda. ilumbu. Cha, ayikho into esiyiplanile nami ngangingazi ukuthi unalo. Uyabo Into ebengingayazi nami. Ngizwa manje ngoba ususho nawe ukuthi unelumbu, bengingazi ukuthi unalo. Ngoba ngibona ungasangifoneli ungasenzi lutho. Ngiyafa mina. Fonela isoka lakho phela. Sizolifonela isoka Nini? lami namhlanje. Nini? Namhlanje. Fona. Uyalazi isoka elamfaka le. Yebo ngiyalazi. Elakuphi? Elakhona la eNanda. Oh, shuthi mina njengoba nje ngisuke ngisemsebenzini ngizokubheka lo emsebenzini, shuthi niyabonana nina la emsebenzini Cha. ngakhona. Asibonani besingabonani njalo ngalala naye kanye. Kanye. Ngagula mina. Bengingazi phela ukuthi uyagula into ongangitshelanga yona usuzongitshela ngoba usungibizela abantu bamakhamera. Bekufanele ngenze ngoba uyaphila. Hayi bo, bengizovuma ungavuma wena kuwena ungavuma wena phambi kwabantu ubukwe izwe lonke ungavuma. Ikona okungcono lokho ngobani khona uzovela khona bezokubona nabanye abantu ukuthi umuntu onjani. Sebengibonile usuyajabula. Wena ngilaphe wena biza indoda Ngizokulapha yakho, sebengibonile biza indoda yakho, usuyajabula yini. Biza indoda yakho. Soyibiza. Hayi bandla. Azi indaba Uzongixolela yakho. noma ngeke. Ngeke. Hayi ke. Ngeke. Ngeke Shuthi ukubone shuthi lokho. nami ngeke ngikulungise. Ngeke ukubone. Kumele ungilungise. Ngeke ngize Shuthi ufuna ngikulungise. ngife. Uzofa Khona phela ngizophila makufa kahle ufe. nendoda yakho. Uzofa makufa ufe. Ngathi ungeke ngathi usho ukuthi ngeke ungixolele. Hayi shuthi wena awukazi ungithande wena. Shuthi uzofa. Hayi makufa. shuthi shuthi Sonke udla imali lesikhathi yami. bengingakuthandi. Uyabona uyabona indaba Sonke yakho. lesikhathi sonke lesikhathi Uyabona indaba bengingakuthandi yakho. kushuthi. Uyabona indaba yakho. Ufuna Ufuna oh, ngife ufuna mina. ukubukwa nawe ngami, ufuna Ufuna ungishaya phambi ngife mina. kwabantu. Ngake ngakushaya before. Cha, akwazi ungishaya. Nakhu nje Manje ufuna usukumela ngife hlala manje. phansi. Ufuna Hlala ngife phansi. manje. Hlala phansi ngeke ufe. Ngife ngenxa yakho Ngeke nendoda ufe. yakho. Ngizoyibiza indoda yami. Ifonele manje. Soyibiza, Manje, ngizoyifonela. manje. Sizoyifonela. Sizoyifonela, Uthathe hlala ney'nto phansi. zakho uhambe. Sizoyifonela, usuyangixosha. Uthathe ney'nto Thatha zakho lapha ingane ekhaya yakho-ke uhambe. nawe. Thatha Ngeke ingane mina yakho. ngivume wena ukuthi ungibulale. Thatha ingane yakho-ke. Angithi ngizokulungisa. Manje ngithe fona manje. Sohamba. Manje fona Sohamba. manje. Ngizoyifonela, ngizoyifonela. Nini? Ngilinde, Nini? ngilinde. Hlala phansi. Nini? Hlala phansi, hlala phansi. Cela uhlale phansi bandla. Tsheleke bafafona. Wesisi, wena ubuvele unalo ulwazi ukuthi useyagula ubhuti uMondli? Cha, bengingakuphi nalo ulwazi. Ungakazi? Yebo, njengoba sengizwa manje nje. Uyaqala ukuzwa nje ubesho namhlanje ukuthi uyagula. Yebo, ngoba kade agcina ukungifonela. Ubungayibuzwa nje wangakufoneli kanti kwenzekeni? Bengitshe mhlawumbe ubambekile ubhizi emsebenzini noma Ufuna ngikutshele. Bekufaka ungazise. Khona uzojabula ubotshela isoka lakho lapha. Cha, bekufaka ungazise phela ngoba sengibona ngoba sengizongibizela abantu bamakhamera. Uchaza ukuthini lapho? Ngoba bekuyinto ebefaka sikhulume mina nawe sobabili kuqala. Kuyima ngibizela abantu. Manje usuyajabula njengoba sengibuka uzwe lonke. Ikona okufanele vele, fanele bakubuke ukuthi umuntu onjani. Bangibuka ukuthi Ufebela ubaba ngane yakho, ingane isindala kangaka uyamfebela. Into Sesihlala isikhathi eside kangaka. Into wayiqala nawe, Seven years zonke. nami ngenza into Yabona nina wayiqala. amantombazane, aninawo udanki Nami nina, ngenza aninawo into udanki wayiqala. nina. Ngenza into Nina wayiqala. aninawo Ukuba udanki uyiqala nina. ngale nto nami ngaba Yazi nina aninawo ngiyenzanga. udanki. Ngaba He, ngiyenzanga. uzobona wena. Wena uzobona namhlanje wena. Uzobona. Kodwa sisike ekulaphekeni utheni? Uthe uzozizamela indaba osizo ukuthi alapheke. Yebo, uzomsiza. Uzomsiza. Usamthanda kodwa. Ngisamthanda. Sengiyezwa kuyena-ke. Hayi mina bhuti, ayisekho into esazolungiseka la. Hayi ayisekho. Abuze umdlozi ukuthi usamthanda kanjani ukwazi ukumtshela emehlweni ukuthi unendoda. Usamthanda kanjani baba umntwana usakwazi ukumtshela emehlweni ukuthi unendoda? Ingoba nami ngangiphe into ayenza, eyenza kumina naye engifebela, ngapheka kanti angazi ukuthi ngizolala Nini? nomuntu onelumbo nami. Ngangingazi. Sengiyabuya ngibuyela kuyena ngizolala naye. Naye akasangitsheli ukuthi unenkinga, sengibizela abantu. Njengoba sengibona nje sekukhulunywa kanje bengingazi mina ukuthi unenkinga. Kanti wena ulale nini nalo muntu? Amasontweni adlule. Uyabona-ke baba, shuthi njengoba mina ngihleli ekhaya yena uyasala ngala, uyalala ngala. Uyalala yena ngala. Mina, mina uyalala yena ngala. Ngizokusiza, ngizokusiza, ngiyaxolisa. Yabona baba, mhlawumbe kwangana kuyona eyami. Ingane Kwangana ingane kuyona ke eyami. yakho-ke ingane. Uyazi, Angisathembi. nawe uyazi, ingane yakho. Angisathembi. Ungangithemba Angisathembi. kanjani ngihlale Uthemba kanjani ukwazi Angisathembi. ukulala nomunye Ukwazi ukulala umuntu? nenye indoda Bengipheya, ungifihlela. bengipheya, into ayenzile Ngiyapheka bengipheya. othandweni. Cha, kupheka, kodwa Bafima, ngiyapheka. bafima. Ethi Ngiyapheka upheka. othandweni. Ngiyapheka-ke mina, kufanele ngipheke. Bafima, Kufanele bafima. ngipheke. Ngiyapheka othandweni. Kufanele ngipheke. Kwapheka othandweni. Ngenze njani? Eh? Kofaka ngenze njani wena? Ubukise Bakuthiwa ngami bengifa. omakhelwane bonke Bakuthiwa bekubuka. bengifa. Ubulawe yini? Eh? Uzobulawa yini? Yileli Bungeke ilumbo leli. ufe. Bungeke ufe. Bengazi mina ukuthi ngizokusiza Angithi nje. yabo manje sekuyinkinga nokuthi ngiye etoilet manje Uwazi ukuthi ngenxa yakho. uzomsiza? Bengazi ukuthi ngizomsiza. Oh, shuthi ubuwazi vele ukuthi leli lumbo nilifake namabomu, ngamabomu Cha, nendoda yakho. silifaka ngamabomu. Eh? Nenze ngamabomu ukuthi ngibe yini? Cha, silifaka ngamabomu. Shuthi Uyakutshela uyajabula. le ndoda yakho ukuthi vele uzogula. Shuthi uyajabula wena. Wangitshela. Wakutshela. Ubuvelwa Oh, shuthi wangamtshela. ubevelazi. Shuthi befuna kona ngife Cha, vele. bungeke uzufa ngithi ngishilo ukuthi Befuna kona ukuthi bengizokusiza. ngife bafo. Bengizokusiza nje. Kanti uyazi yini ilumbu lihlala isikhathi singakanani umuntu maseyafa? Wazi ngani ukuthi kuyohlala Cha, isikhathi singakanani? bengazi ukuthi kuhlala isikhathi esingakanani, kodwa yena bengizomsiza. Kodwa Nini? uyabo ukuthi ifana nokubulala lento Nini? ubuyenza. Ngiyaxolisa. Ungavulela, kufanele ngiyokubopha wena. Wena, kufanele ngiyokubuyela Kuwena, e-police station. ingane Shuthi benivele ingane izobe isisala shuthi nobani? benivele nifuna ukungibulala Ingane nesoka izobe lakho isisala nina. Wena, nobani-ke ngiyokubopha mase wena. uyongibopha? Ngeke ngidlale, ngiyokubopha wena. Ngibophe, kusho ukuthi nami Ngitshele. ngeke ngize ngikusize. Ngiyokubopha. Uma ungibopha nami ngeke ngize Awukwazi ukuthi ngeke uze umsize vele egula umuntu. Kufanele umsize ngoba uyagula, athi uguliswe wena. Yebo, uguliswe yimina Manje impela. usho kanjani ngeke ukwazi umsiza? Manje uma engibopha uzosizakala kanjani? Sengiboshiwe mina. Phela benivele shuthi shuthi benivele nifuna Uzosizakala ukungibulala. kanjani Shuthi benivele sengiboshiwe? nifuna ukungibulala nina nesoka lakho. Bungeke uzufe. Benivele nifuna ukungibulala Bungeke uzufe. Angithi bengizokusiza nje mina. Ngikhona bengizokusiza. Tshelile bhuti, yabo indaba yalo muntu. Bevele shuthi efuna ngife. Ufeleni bungeke ufe. Ukwazi ukuthi ningiplanele lo muntu ngibe nelumbo. Baba umntwanakho. Naye wakwenza nje lokho akwenza kumina Wenzani? uzwe lonke. Wenzani? Wafaka intombi endlini ngisemsebenzini. Mangithi ngiyangena, wathi angingangena, waxosha mina esikhundleni sokuthi axoshe yena intombi yakhe. Nahlala phansi nakulungisa lokho. Sakulungisa kodwa ngabona Kodwa ukuthi wena nami wangadlula, kumele ngipheke. Yebo, kwangadlula kumina. Ngapheya, bengipheya nami. Ukuthi into ingadluli ngoba ngithi nayihlalela nje phansi nayixoxa. Buka ke manje wena wenze enkulu kakhulu ke. Ukufa ngisho ukufa, ukufa phela lokhu kwenzeka. Hayi bebevele bezama ukungibulala. Ngiyobavulela icala nendoda yakhe. Ngizokulungisa nje ngizomfonela. Hayi benivele nifuna ukungibulala. Bungeke uzufe. Niyaze niyaplana ngize ngiba nelumbo nje ubuvele ukuthi ngifuna ngibe. Eka bani sibonga indoda? Eyakasithole. Izwa nje. Hayi bandla. Hayi lunzima udaba bafowethu. Mfowethu. Mondli. Yabo. Angiyalizwa udaba lakho mfowethu. Kodwa-ke kuwonke lolu daba-ke mfowethu, isixazululo salo nangu usisi ethembisa ethi uzozama ukuthi asisize. Okay, ukulunga kwabhuti-ke ulunga kanjani? Ngizomnyusa kumuntu. Soqala kuyena ubhuti lo sambe naye. Niyokwenzani kuyena ubhuti? Phela kumele ngikhulume naye futhi ngiphinde ngilale naye ukuze ezoba Izwa nje. right. Oh mina kufanele ngijabulele. Kufanele yonke uphinde into. ulale naye Kufanele ukuze uphinde ulale abe naye right futhi. ubhuti. Yebo. Yabona baba uzophinda futhi uphinde Kumele ngenze njani ukuze uzoba right phela usizakale. oh fanele uphinde uyola shuthi Shuthi vele kade na shuthi shuthi kade asiyeke. naqala ukulala. Shuthi asiyeke, Kade naqala ukulala. asiyeke. Uma ungafuni ukusizakala asiyeke. Ngoba phela ngeke usizakale ngingalalanga naye. Oh. Kufanele ngiphinde ngilale naye. Hamba kwamanje uye kuyena. Hamba manje manje hamba manje uyolala naye. Hawu. Angithi vele ufuna Sohamba nje. sonke, sohamba Oh sonke. fanele ngiyobuka mina ngishayele izandla nje. Cha. Fanele nginibuke Ngiyakubuka. Fanele nginibuke. Ayikho into ozobuyibuka, ayikho into ozobuyibuka. Cha, ayikho into ozobuyibuka, uzobe uhleli kwenye indawo. Uzohlala kwenye indawo. Cha, Ngijabule ngibe ngishaya ngeke ujabule. izandla kala. Cha, ngeke ujabule. Cha. Yazi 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 lento Hayi. Balandeli boMzansi Podcast kunzima, kunzima la. Bhuti ngicabanga ukuthi uyayizwa usisi uthi ukuze ukwazi ukulapheka. Hayi hayi sisi bhuti ngiyabona uyanqanqazela kunzima bhuti wami. Uthi usisi ukuze ikwazi into yethu ukulunga kufanele abuyele kuyena lo bhuti ayolala naye. Nginamanga sisi. Uqinisile. Yebo baba. Akusinde mina yena mase yaphuma empilweni yami. Hamba oshona njengesipikili. Futhi ngamanye amazwi uthi akakwenze lokho uma kuzosinda. Makusinde mina nje bafo mase yaphuma empilweni yami. Okay sisi, njengoba uthi kuzomela uhambe uyolala naye. Kuzomela uhambe uyolala naye uphinde ubuye uzolala nomfowethu. Yebo bhuti, ukuze uzokwazi ukuthi iphele lento anayo. Mina ngeke- Ilapheka kanjalo. Njengoba bafuna ngasavuki bakuvuka uzolala kanjani nami? Angithi bona bayazi bangenzeni. Futhi naba futhi ngeke usakwazi ukumvumela. Eh bafo ngeke ngisakwazi bafo. Kodwa uyadinga ukuthi ulapheke. Ngiyadinga ukuthi ngilapheke. Ikhona enye indlela bona bayayazi. Babefuna ukulalana ngisho ukuthi basafuna ukulalana. Basafuna ukuphindana. Abaphindani. Lalivele lingavuki vele. Ubuhlalele lona sonke lesikhathi lingavuki. Bekufaka ngenze njani? Ngoba ubaba wengane belivele lingavuki vele. Uqonda ukuthini mase belingavuki sonke lesikhathi? Nawe uyazi into oyaziyo nawe. Ukuthi alivuki. Yebo. Buhlaleleleni pho malingavuki? Bengizokwenza njani sesinengane mina nawe? Emasilele ebusuku nje ubungibuka njengesililo. Bengikubuka nje bekufaka ngenze njani? Bengikubuka. Ngenzela ukuthi ujabule nawe. Ngijabule oh. Shuthi kahle kahle ubungenza isilima sonke lesikhathi. Bengikwenza isilima vele Ubungenza sonke isilima sonke lesikhathi. Bengikwenza isilima bekufaka ngenze njani? Shuthi kahle kahle into ade uyihlalele imali yami. Unayo vele imali yami, imali yami okade uyihlalele. Bekufaka ungiphe nawe imali. Angithi bengikusiza kule nto yakhe engavuki. Uhamba ofeba wena. Ngisale mina. Ngibuya angithi. Iyajoba iyavuka. Yebo. Shona kuyena uJobe. Ngizohamba vele ngiyekeni. Shona kuyena uJobe. Ngizohamba ngiyekeni ukuze usizakale wena angithi. Uphinde ubuye uze kuba emva kwalokho. Ngifuna usizakale nje. Ubuye uze kuba emva kwalokho. Ngeke kusho usizakale. Ngizobuya ngize kuwena. Ubuye uze kuba emva kwalokho. Ngizobuya ngize kuwena. Angithi nawe ufuna usizo ukuze usizakale. Ngeke usizakale. Uyabona bafo ngeke izilunge lento le. Ngeke izilunge lento le. Izolunga. Izolunga. Yazi bafo. Bafo yabona mfethu. Bafo. Yabo lento oyenzayo. Hayi bafowethu. Yazi ngicabanga ukuthi lana into ezoba right Mondli. Ngiyabona nawe uyakhala. Ngicabanga ngokwenhliziyo yakho usamthanda usisi. Bafo bengisamthanda bafo. Kodwa lento ayenze kumina. Nale ayisho manje bafo. Ungavuma kanjani ukuthi umuntu wakho ahamba ulala nomunye umuntu? Ukhona. Sisi, uthe ayikho enye indlela yokuthi alapheke ileyo ukuthi ufake ulala. Iyona kuphela le ngiyazi ukuthi ngamsiza. Ngicabanga ukuthi isisombululo esingaba right la ukuthi wena sisi mhlambe uma ungatshela uMondli umtshele la ubhuti ayehambe khona ukuze kube uyena oyihambela oyisizakela yena. Mhlambe lapho ungayisisombululo esingcono kunalesi. Uthini Mondli lapho? Ikona okungcono bafo. Cause yabo manje lento ayisho ukuthi fanele ayolala aphinde abuye alale nami. Ngazi ngathi kuzolunga noma kuzoba worse. Yena akafanele isoka lakhe lela libuze ukuthi lihambe muphi umuntu. Khona ngizokwazi ukuthi ngisizakale nami ngihambe ngiye kulowo muntu loyo ukuze ngikwazi ukuthola usizo. Le yamalalana nje bafo hhayi ngeke kulunge. Sisi uyamuzwa uMondli? Yebo, ngiyamuzwa. Ngizomsiza nangalokho, ayikho inkinga. Uzomlungisela yonke lento ayishoyo. Uzohamba uyothola ukuthi u-boyfriend wakho lo uye kumuphi umuntu. Bese siyabuya utshela uMondli ahambe ayosizakala ngoba uyagula mfowethu, uyagula. Ungambona evuka ngolaka nje hhayi ngoba edlala, uyagula. Kunzima kuyena. Kodwa wena ngibona engathi lokugula kwakhe awukuthathi serious. Ngempela ngempela. Ngiyaxolisa. Awukhombisi futhi ukuthi ubaba wengane yakho lo. Ngiyaxolisa Mondli, ngizokusiza, ngizokwazi ukuthi ngiyokhuluma naye isoka lami leli, sikwazi ukuthi siyilungise le nto ukuze ube right. Ngathi ngingashesha, ngathi ngingaphuthuma. Angisalali ebusuku mina iy'nhlungu. Wena ulele lapha kini, mina ngilele, nawe ulele kubo. Mina ngilele mina ebusuku. Ngathi ngingashesha. Ngizokulungisela. Konke kuzolunga. Kube into yanamhlanje leyo. All right. Hayi, ngicabanga ukuthi sesi hayi, ngicabanga ukuthi sesingakudedela manje ngoba ngicabanga ukuthi sesiqedile ngawe. Mhlawumbe sengingasala naye uMondli sithi ukubona sikheshana. Sisi, angazi-ke noma ngingathini. Mondli, khona osathanda ukusho kusisi? Bafo, okungithanda ukusho kuyena yabo lokhu akwenze kumina. Bayomthola nabanye. Lokhu akwenze kumina nalo muntu akuyena ubaba wengane yomuntu naye uyomenza azomenza kona. Ushiya mina kuwubaba wengane yakhe wayoganga. Aqhubeke njalo angabe usabheka emuva. Hayi, siyabonga sisi, siyabonga kakhulu. Yeah, hey Mondli. Hayi bhuti, ngizwile udaba lakho mfowethu. Udaba lakho lunzima kakhulu. Nami njengendoda ngicabanga ukuthi la ngizobe ngilokhuthi ngizama ukuthi ngizama ngisiza ndlelani ngoba lezi zinto ngijwayele izimo ey'nje nami mhlawumbe khona la ngingakusiza khona mfowethu sike siyobheka nakhona. Kodwa-ke la kumawengane eyi kunzima kakhulu ngoba manje ngathi akaliboni nephutha lakhe wena mfowethu. Kungcono ukuthi ukhuluma nomuntu, ukhulume nomuntu olibonayo nephutha. Engathi la alibonakali kwaphutha mfowethu. Akayisoli ngisho ukuyisola Akayisoli ngisho ukuyisola mfethu. Engathi uhleli nje. Uthande nje mfethu. Shuthi bekuwumhlobiso noma bengiyibhenki labo baba. Yabo nje sekuwesi ngoba sekukhona nengane. Ugada ingane yakho mfowethu uzabalazi se-South Africa la izona zimo esiphila ngaphansi kwazo-ke lezi mfethu. Uqine nje ube indoda. Siyathemba nathi nami mfethu ngizozama ukulekelela mfethu ulapheke lana nabalandeli nababukeli boMzansi Podcast owaziyo usizo ngiyazi uzongithinta mfethu uhambe uthi uyolapheka kahle hhayi lento ebishiwo ilo sisi ngoba ayikho ayikho into enjalo ekuthiwa hamba olala nomuntu ubuye uze kumina angikaze ngizwe into enjalo bhuti Mondli. Cha basafuna ukuphindana bona bafo. Abahambe bayolala nje baphindane. Kusizakale mina Delisa inhliziyo mfethu, delisa inhliziyo. Ngibonile mina uyindoda e-honest mfethu. Ngoba wena ukwazile ukusibhalela usitshele mfethu ukuthi ngoba une-sure mfethu ukuthi uyena yedwa. Ubungeke la usibhalele uzodlala ngathi mfethu wazi kahle ukuthi nawe awuqondile. Ubuzazi mfethu ukuthi hayi uphila ngoba uzophila naye umuntu. Ngizwa kahle. Hayi, ngiyabonga mfethu. Ungathini-ke mfethu ukuyibongela nje kubathandi nabalandeli boMzansi Podcast ngokuthi sikufikelele? Ngithi bafethu abantu abaqhubeke babhalele kuMzansi Broadcast ukuze bakwazi ukuthi nabathole usizo. Yabona nje mina bengeke ngithole ukuthi uma wengane yami uyangijolela. Ngoba nje kumanje nje kwakusizakala bengeke ngisizakale ngoba ngiyazi uma sisobabili bekuzoba khona iy'ngxabano mhlawumbe kugcine sekwenzeke ngenye indlela. Ngithi ngibonga kakhulu kuMzansi Broadcast ngokungisiza ngale nkinga kade ngibhekene nayo. Hayi, siyabonga Mondli mfethu. Hayi bathandi nabalandeli abakhulu boMzansi Podcast. Hayi ngiyabonga bafethu, ngicabanga ukuthi nizizwile-ke isitori saMondli. UMagayi, ngicabanga ukuthi nizizwile bafethu. Ngicabanga ukuthi nawe uzosizakala mfethu alapheke. Ngiyazi ukugula uyindoda, eyi ukungakhulumi ngempela kanti uyagula. Kuyisibindi kwaloko mfethu ukuthi into indaba yakho uyikhulume mfethu. Yini amadoda awakhulumi bafethu, eyi siyaquma, siqume sibe siquma nje siquma sibe sifa mfethu. Uyindoda mfethu, ngiyabonga mfethu. Hayi bathandi nabalandeli boMzansi Podcast eyasemasanini isithi khu. Ngiyabonga.